Ya bafowethu, weyinsizwa, nginibamba khona la. Yekeni lento yokuthi uma nisebenza umuntu akhohlwe ilo muntu amsusa kubo amletha la endlini. Uyabona uma usebenza bafana bakithi, into yokuqala okungamele ukuthi angithi nginitshelile ukuthi hamba uye kubo kwalo muntu umbone ukuthi unjani, uzwe futhi kabanzi ngaye ukuthi uphila kanjani. So selilide ibanga esesilihambile, ngeke uze nizokhomenta amasimba lapha kudla umuntu onga-understand-i, right? Uma kuwukuthi uyasebenza, chatha mbhemu, iphuze imbiza, clean i-stomach system, ayihlale iphakeme. Uma kuwukuthi uyasebenza, ungakhathali, you understand? Bafowethu, umthondo awusebenze emshadweni. Uma kuwukuthi ushadile, musa ukuba yigwala. Uma kuwukuthi awazi ukuthi kumele wenze njani, zikhona iy'nsizwa bafowethu bazonitshela ukuthi kusetshenziswa ini nani, musa ukuhamba amakhemesi nani nani. No, indoda ayikwenzi lokho. Zikhona izinto ezi-right, zila nje kuwe okumele ukuzenze. Ucansi nje akunyiwe, kube uye lo mama obalekayo ngocansi, kungahlalwa la endlini. You understand? Yinto okumele uyenze le uma kuwukuthi ushadile, uhlala nomuntu wesimame. Ya, ikhanda libe bomvu lingene liphume. Lokho nje enganitshela khona ngoba uma ukuthi uzoba busy kakhulu, akasebenzi uphungalenja. Uyangithola? Akasebenzi uphungalenja. Unesikhathi sonke lo muntu lona, uhlezi eku-live, unedatha, ulithatha khona la ekhaya emfazini wakho. Uyangithola? Uzomnelisa lo mama. Abantu besilisa abaningi sebewumahosha, bayaqwayiza manje, especially abangasebenzi abakhoni ukumelana nendlala. You understand? So be careful. Uma kuwukuthi umuntu wakho bafowethu akasebenzi, wena uyasebenza, hhayi bafana okanye noma ngathi uyasebenza, uma uwumuntu nje wesilisa alibe clean iqolo, isisu asibe clean, ilwa nemikhaba. Noma unganomkhaba okay, iqolo alibe clean, uma li-clean nje iqolo kuphela. Uzohamba iy'nyanga uze ubuye ufuna ukuqinisa umuzi, umuzi uqiniswa bafana bakithi ngomthondo. Angeke uze uqinise umuzi ngesihlahla, hhayi lutho, unless uma ufuna ukushada isiyoyoyo, ufuna ukushada nesiyoyoyo okanye ufuna ukulobola isiyoyoyo, kulungile. You understand? So bafowethu, ngiyanicela-ke lapho, imizi eminingi uzwe indoda, kuyihlazo ukuthi indoda ikhale ngomfazi wayo, mina owami umfazi akangilaleli, mina owami umfazi, aze akuthuke phambi kwabantu. Inkinga isebhulukweni, niyasihlaza nje. Mina nginenkinga, ye umfazi asajola ukhona. Hhayi amanyala ntweni, niyasihlaza nje. Indoda ayizwani nebhakede layo, indoda ayizwani nethoyilethi layo. Indoda ayibe nethoyilethi layo indoda. Kunale ekuseni wona indoda ivuka ithwele ibhakede, yeyi. Ungabi indoda manje ngoba animbolekeni labafazi benu abakhuluma kakhulu. Labafazi benu abahluphana, animbolekeni bona, khona into engizonibonisa yona. Nizobona bazofika bahloniphe kanjani la ngomthondo nje. Niyabhayiza, niyabhayiza, ngiyanitshela niyabhayiza. Wonke umuntu oyakhale ngonkosikazi wakhe, umfazi kumele simbone uma evuka la ekuseni ecula, usuka kwi-therapy, therapist, wena ovuka muva. Yo, amandla wonke aphelele kulo muntu. Uma kuthiwa u-off, letha umthondo endlini. Uma kuthiwa nje awukho emsebenzini, mthondo, mthondo. Ngiyanitshela bafana bakithi, ngiyanitshela mina Mncinci phezulu, izophela lento yama-suicide. Ngiyanitshela mina, i-full stop umthondo, mthondo. Unomuntu nje mthondo, umuntu wesifazane nje mthondo. Ngiyanitshela, ngiyanitshela, ngiyanitshela.